icelile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Yahluleka ngenxa yesixuku ngokuba yayimfushane. Yagijimela phambili, yakhwela emthombeni ukuba imbone ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle ngokuba namuhla ngimele ukuhlala endlini yakho. Washesha wehla wamamukela ngokuthokoza. Kuthe bekubona bakhonona bonke bathi, uye kungenisa kwandoda eyisoni. Kodwa uZakewu wasukuma uJesu ungenisa kwaZakewu. Noma ngolunye ulimo uJesu ungena kwaZakewu. Ukungenisa kukaJesu kwaZakewu akuyona into encane. Nangena uJesu engenisa kuba nezinto eziwayo empilweni yakho. Azingasiwuziwa abantu ukuthi khona izinto eziwi. Kodwa ezaziwa uwe uJesu akangenise kwakho ukuthi kunezinto eziwile ukungena kaJesu kwami noma empilweni yami kunezinto eziwile. Noma usutshela abantu ukuthi khona umthwalo osukile bethi unamanga. Khohlakele kabi. Kanti uJesu ungenisile. Ungenisa kaJesu akuyona into encane empilweni yomuntu. Omunye kumhlukanisa namafamily, nathi sekufiksiwe, bathi yini wona lo doti. Kanti uJesu ungenisile empilweni yakho. Ngoba kunoshintsho olwenzakalayo. uJesu unengenisa empilweni yakho. Wathi nangena ababehamba noJesu bathi ungena kanjani kumuntu oyisoni. Uthi ngizele zona izona angiselanga abantu ngini. uJesu ungenisile. Funda mama verse 1. Wangena eJerikho wadabula khona. Bheka kwakukhona indoda igama layo linguZakewu. Kwakukhona indoda igama layo linguZakewu. Nafuthi izwi lenkosi lithi le ndoda bayime kahle intabile kodwa bekushoda into eyodwa kushoda uJesu empilweni yakhe. Wosho namhlanje bayime kahle. Mhlambe yile abantu abame kahle ukuthi noma bedlula bevele bengakubingeleli. Ngoba nathi uzolimala ngoba ume kahle. Kanti uyalahla. Wona umlozo uzibathi walahla. Kodwa ngithanda ngoba wazi izwela empilweni yakho. Uthi abantu bayazi ukuthi kunayo imali. Kodwa inkonzo into eshoda kushoda uJesu empilweni. Izandla kukhona into eshodayo empilweni yakho. Kufanele uJesu angenise empilweni yakho kushintshe izinto. Funda mama. Igama layo linguZakewu. Umthelisi omkhulu icelile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Ungubani? Yahluleka ngenxa yesixuku ngokuba yayimfushane. Yahluleka. Yagijimela phambili, yakhwela emthombeni ukuba imbone ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Jesus. Yagijimela kuphi? Phambili. Emthonjeni. Esihlahleni. Mhlawumbe ngabe usumbonile uJesu kuba usuke wathi ugijima. Wagijimela phambili. Bakushishilele nje ethuli. Hayibo! Asuka ufuna ugijima. Hayibo! Shalo!
Jesus. Gijima wonderboy, gijima mama. Gijima mama, gijima mama. Gijima mama. Ithi le Nkosi uzake wagijimela phambili. Wagibela phambi kwesihlahla. Kanti uJesu uzathi ledlu. Aphakamisa amehlo ambona. Silapha nje uJesu wasibona. Wena ufuna ubona ubani ufuna ubona uJesu. Ithi le Nkosi wathi uJesu lo. Nkosi yami. Wabona. Sumayela mama Sabe, Sumayela. Sumayela mo. Ay mo. Sumayela mo. Ay. Ay mo. uJesu uyadabula. Akabuzi ngomakhelwane. Ngoba bebezakubuza ukuthi ufuna bani. Ethi uzakhe. Athakala ikhothamele lo. Nedabula uJesu. Wabheka esihlahleni. Obheka phezulu. Kanti uJesu uyasazi isihlahla. Hayi, Jesu. Uzakhe ukhuphukele endaweni erayithi. No-Abraham wathi negeza lamadoda awageza inyawo ezomtshela ngomntwana ozazama wawabeka phansi kwesihlahla ngoba esihlahleni kunamandla. Silapha ngento ayenze ngesihlahleni. Silapha ngento ayenze ngesihlahleni. Yeah. ehamba endleleni ephethe uIshmayeli Hallelujah. aphela amanzi. Jesu aphela amanzi.
Nkosi. thena sephelile amanzi uHagari wathatha uIshmayeli wambeka phansi kwesihlahla wathi inkosi izosibona inkosi yabona ephansi kwesihlahla Hayibo! uyabona yena kuyakubona Kanjani baba? phansi kwesihlahla la inkosi abeka khona iyasazi isihlahla yabona silandelayo iyasazi isihlahla Kanjalo baba. Shumayela Mbovu. Hey! Hayibo! litizwe lenkosi wathi nekhala uIshmayeli uHagari wasuka phansi kwesihlahla wakhala uIshmayeli esesihlahleni ephansi kwesihlahla akathi namhlanje ngathi awubheke ukuthi ukhala kuphi uzake uze ningi izinto bekagibela naphezulu Yeah. kodwa wakhetha isihlahla sokuthoma yathi inkosi inajabula kanti isihlahla iyasazi zikhona izinto ezenzeka esihlahleni hayi kukhona izinto ezenzeka esihlahleni kukhona izinto ezizokwenzeka adekuthoni kanti abantu ngeke usaluka kanti usesihlahleni uJesu namhlanje uJesu Hallelujah. uJesu Oh Jesus. funda mambuhle funda Esefikile uJesu kuleyo ndawo wabheka phezulu wathi kuyo Zake ushasha wehle shesha ngokuba namuhla ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Zake ushesha wehle okokuqala le ndoda ivele yagijimela phambili ayibuzanga nohlelethe eseduze kwakhe ukuthi ngagijimela ani phambili sinenkinga namhlanje omunye ubuze eseduze ukuthi ngingasindiswa na kanti uyayizwa le nto uyakushisa ayikhomekile umzala wakho sabuza umzala wakho wena lithi sikambosi wapho lwagijimela phambili wathi namhlanje Zake uyehle esihlahleni ngoba isindiso lifikile endlini yakho funda mama Washasha wehla wamamukela ngokuthokoza. washesha wehla shesha wehla funda mama siyaqeda Kuthe bekubona bakhonona bonke bathi uye kungenisa kwandoda eyisoni. bangake bakomplenile na usindisa bathi wena soke sibone wena benza ngathi izule nabo bakhonona bona funda mama Kodwa uZake wasukuma wathi enkosini, "Bheka Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Kuthi uma ngimaphucile umuntu into ngamacebo,